Lacho elogwicho mbukeli masibulise namhlanje umhla wama-22 kweyomnga lokho ngolwesihlanu wokugqibela ngaphambi kweChristmas nongolwesihlanu ke owandulela owokugqibela kulo nyaka koko ke kulindeleke ukuba uninzi labantu lugoduke kule mpelaveki kwaye ke oku kuthetha ukuba uza kunyuka umthamo wemoto ezindleleni kwabo bazokube besezindleleni siyanqenqeza siyacebisa ngelithi unxano lwabo malungagqitheli ngaphaya kwamanzi ukuze kaloku bafike bephilile emakhaya niwongwe ngothando nobubele ayike siyanamkela apha ekhaya Jikelele ndimlo uKholosaka Lubisi unonkanyezi Sabona mbukeli wahlelo lesizwe sasekuseni ekhaya Jikelele sibonge kakhulu ukuthi uhlale nathi phela thina we are here to serve you uLwesihlanu ke namhlanje ziyimfry kwabaningi kanti abanye ke bayavala namhlanje phela bawoze babuyele emsebenzini ngoJanuary bayajoja kusasa ke abaningi babheke emakhaya bayodlela khona uKhisimusi wow bavelelwa kabashana Nkosi yami bayezomalume bayolokhu bebuzile nje uright mntakasisi alokho ephendule Nkosi yami nomfanyana yebo malume uyophela nini kuDisemba lokhu uphendule nje umbuzo wodwa uthi right mntakasisi igama lami nguNonxolo kwaMwala uMantshinga ihlaba ngaleli mhlophe qwa intokazi yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala sibonga kakhulu umbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kuseni njengenjalo ke sibheke ihamba phambili kuleli hora Xoyisa ke laba bathanda ukudla amanzi amponjwana ukuthi wadlelena amanzi amponjwana nihlele emakhaya Aqhophe ezithenjeni amapolisa kulo lonke eli alinde unongekehli ngeli xesha leziyunguma iqhiza eliphezulu lesipolisa lithi ilandisile inani lamapolisa kwindawo eqatsele kuzo lwaphulomthetho We'll continue to support our traditional healer, hence this matter is affecting us all. Lihlehliselwe inyanga kaJanuary tyala lendoda etyholwa ngokudlwengula igqirha elineminyaka ingama-26 eKimberley eMntla Koloni. Kutyalwe amapolisa ngaphaya kwe-1,500 kwiphondo laKwaZulu-Natal ngeli xesha leziyunguma iqhiza eliphezulu lesipolisa lithi lilandisile inani lamapolisa kwindawo eqatsele kuzo lwaphulomthetho. Amaphoyisa athi azimisele ngokuvikela izakhamizi ngalamaholide atshalwe ezitaladini kanye nasemamall iziphathimandla zamaphoyisa zithi zandise amaphoyisa ezindaweni eziningi kulesifundazwe kuthi izindawo ezaziwa njengeziba nobugebengu nazo ziqashwe ngeso lokhozi uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukholelwa ukuthi uhlelo abalwenzile luzosebenza kodwa usexwayise abantu ukuthi baqaphele ngalesikhathi eMgungundlovu okungenye izindawo ezinobugebengu obuningi esifundazweni izakhamizi zikwamkele ukuba khona kwamaphoyisa ezindaweni eziningi kuleli dolobha. It does give us a peace of mind, a sense of security. Jabule kakhulu ukuthi sibone amaphoyisa ezokuphepha even phakathi edolobheni. Umkhwanazi ubuye waxwayisa abashayela bedle amanzi amponjwana. Yaxwayisa ke laba bathanda ukudla amanzi amponjwana ukuthi wadlelena amanzi amponjwana nihlele emakhaya awungathi ke masuphuzile bese ungena emva kwenqola amasonto uyishayele ngoba into ezokwenzeka uzoba ngingozi bese kulimala abantu abaningi khona manjalo kunabantu ababoshiwe kwizimvimbamgwaqo bezibanjwe esifundazweni ngahlukene Londi Khadebe SABC News eThekwini. Ungqongqoshe wamaphoyisa uJenene ubhekicele uthi umphakathi nabaholi bendabuko eindaweni zasemakhaya eEastern Cape kufanele ubeke eqhulwini ukwakha izigungu ezizolisana nobugebengu emphakathini zibambisene namaphoyisa. Lamapolisa sandaqeshwa kulindeleka athi ibhazalala kumasipala ombhaxo Buffalo City esilulwaphulomthetho kweli xesha leziyunguma. Logama amapolisa ekuvuma ukunqongophala kwesakhono sokuqobisana nolwaphulomthetho ngokugqibeleleyo amemelela uluntu ukuba luncedise ngokusungula amaqela azakuthi ancedisane namapolisa i-Community Policing Forums. We've got 62 million South Africans and we've got about 187,000 police. So there'll be forever more. So inviting more communities and more CPF
GEF and more people getting involved, as we did speak with the lady that comes from there, that even if we increase the police and the van, we shouldn't push the communities back. We must forever work with them. Umkomishana wamapolisa kuzwelonke uqinisekise ukuba abakhweli nabaqhubi beebhasi ezihamba imigama emide azakhuseleka kweli xesha leziyunguma njengemiyalelo yenkundla ephakamileyo yasemakhanda. Le nkundla ityabeke umkomishana wamapolisa kazwelonke nowephondo ngokutyeshela imiqathango yenkundla yokuba kusungulwe icebo lokuqinisekisa ukhuseleko lwezibhasi xa zihamba ephondweni leMpuma Koloni. We are complying with the interdict. We will do exactly what the interdict calls us to do, no matter how difficult it is, but we will deploy, we will escort those buses, and on the other side, legally, we will take the matter to court with a view to also put our side of the story. Umphathiswa ucele ukwayalele amapolisa ukuba abeke phambili ukhuseleko lwamanina kwakunye nabantwana, akhusela amashishini kwaye aqinisa ingalo yomthetho kulwaphulo mthetho lwenziwa ngoonqevu. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eMonti. Umkomishanala wenkonzo zoluleko umnumzana Makhoti Tobakhale uthi isebe lezoluleko alinawo amandla okumelana nemingeni yeziyobisi kunye nokuthutyuleziswa kwe-cellphones ezintrongweni. UTobakhale bedlana indlebe neziko le-SABC ngelixa kusenziwa uqoqo kwintolongo zaseMonti eMpuma Koloni. Olu qoqo ke luyinxalenye lokuqinisa ukhuseleko kunye nomthetho ezintolongweni. Iidrongo zomzantsi Afrika zijongene nomngeni wenani eliphezulu lamabanjwa ajonga ngonogada ambalwa. Le drongo inamabanjwa angaphezu kwe-3,700 inonogada abangaphezu kwama-800. Isebe lezoluleko lithi lo mqobo uyakuchaphazela ukwenziwa koqoqo olungenamagingxigingxi ezidrongweni. Umsebenzi mninzi ngoba iiboshwa esinazo zingale kwa-146,000. Kodwa abasebenzi bethu laba abasebenza emajele babheke lezi zokuphepha bangaphansi kwe-28,000. Manje ke mase sibheke ukuthi ama-correctional facility wethu njengala eMdantsane agcwele kakhulu ukundlula le miphetho esinayo la. Ngethuba kusenziwa uqoqo kule drongo yaseMonti, onogada bafumene iziyobisi eziquka iMenrex kwakunye nentsango, imali esondele kwi-1,000 leerandi, onomyayi abasithandathu phakathi kwezinye izinto. Ukufumana izinto apha kuthetha ukuba le correctional facility ineyinkinga zokuthi kuyakhonakala ukuthi into efana neziyobisi nama-cellphones zikwazi ukungena. Umkomishana uthi baza kuthi qolo ukuqhuba uqoqo olungalindelekanga kumaziko ezoluleko elilomzantsi Afrika kweli xesha leziyunguma. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eMonti. Uzophinde ube muncu uKhismusi emndenini kaLisedi Chilwane oneminyaka esishagalolunye ubudala. uLisedi wanyamalala ngomfumfu wanyakenye esekhaya kubo, kanti ke unina uPriscilla Chilwane uthi amaphoyisa abamba yayeka malungana nalesi sigameko. Usapho oludinga impendulo nangoku alwazi nokuba uphi umntwana owalahleka xeshikweni encedisa egadini. Ukuduka kwakhe kushiye usapho luxheleke umphefumlo. Siyabubha buhlungu simndeni sesidla iChristmas ye-2 solo lo mntwana akatholakala. Amapolisa kwakunye neqonga lezokhuseleko ekuhlaleni basebenzisana kuzanywa ukufumana uLisedi. The investigation is still ongoing. We haven't closed the case. We are investigating, but I must indicate that it seems to be a very cold case because we have been searching everywhere. We have been trying to follow the leads. Up to so far, we are not cracking anything, but we are not going to stop to do the investigation. Endele sehlakalo asikathuli solo siyahamba solo siyafona together namaphoyisa. Amapolisa athi akukabikho ekuthe kwafunyanwa, nangona kunjalo usapho lakwaChilwane luhleli ethembeni lokuba uLisedi uza kufunyanwa.
Amagosa ebhunga leteksi Santaco athi aphume mbombo zone zendlela zeluqinisekisa ukuba abaqhubi bathobela imigaqo yezendlela bekwabeka esweni abaqhubi phantsi kwempembelelo zotywala nangapha komgqaliselo wesantya. Oku ke kuqinisekisa ukhuseleko lwabakhweli nabasebenzisa indlela. Amarenka aseThekwini agcwele kakhulu njengoba iningi labantu seliyochitha amaholide emakhaya nemndeni nabangani. Balana nje emateksini bafuna ukufika emakhaya bephephile. Usifisa ukuphepha mkhulu siyofika kahle emakhaya sibuye kuhle nokuthi emgwaqweni ukwazi ukuthi ungagijimise imoto speed. Ngijahe inkukhu zesixhosa, ngijahe igusha, ngijahe ukubona ihlobo zami ekade ngayigcina sithi nje kuba isikhathi somndeni nje lesi ngicela nje ukuthi sonke sifike siphephile futhi sibambisane nabashayeli. Inqinamba kubashayeli ukuthola imvume zemzila njengoba bethi amaphoyisa ababophela zona aphinda abadlele nezimoto. Cha umfowethu abahlukunyezwa amaphoyisa lapho kushanela kahle hle ukuthi kahle hle mawasiqedisela kahle hle ngoba uthi mawubuya phezulu ubuya le ube nakolanda amadesi axetshule masilayishile siba nenkinga ukuthi sivinjwa amaphoyisa befuna amaphemithi masibuza abelengu bethu bathi amaphemithi bawenzile kodwa bawatholi. Uphiko lwezokuphepha embonini yamatekisi kwaSantaco ihlokomela ithi isebenzisana namaphoyisa uqinisekisa ukuphepha kwabagibeli nabashayeli. So njengosuhlokomela nje senza sure nje ukuthi ngishaya zero tolerance nje asifune driver nje uzositshela ukuthi nje lobutshwalo oba izolo. Iphathimandla zinxuse bonke abasebenzisa emgwaqo ukuthi baqikelele ukuthi wonke umuntu uphephile ngaso sonke isikhathi. Eyindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Kuzoqhubeka ngonyaka ozayo ukulalelwa kwesicelo sebhayili somlisa osolwa ngokudlwengula umelaphi wendabuko oneminyaka engama-26 eKimberley eNorthern Cape. Amagqirha ebephume ngendlu eyokunika inkxaso omnye wabo athi ahlala enedyudyu. Bathi ukuba umrhanelwa anganikwa ibhayile angaphinda awenze lo mkhuba. Igunya abantu lezotshutshiso livumile ukuba umrhanelwa usemanxada-nxada enkundleni nalapho esaxoxa elinye ityala elikumila nje lokudlwengula imveku. Kulo nyaka uphelileyo ebekwajamelene netyala lokudlwengula elinye igqirha. Aba bantwana bethongo bamemelela ukuba umthetho uthathe indawo yawo. We'll continue to support our traditional healer, hence this matter is affecting us all. And we feel that the suspect must remain behind bars because the women are not safe out there. And if he's getting bail, he's going to repeat the same incident that he's doing. I feel he must stay behind the bars. The justice system must make an example with this guy because really we are tired. We are very tired. We are really in pain. Umrhanelwa usaqamele ngenqindi ngaphaya kwezitshixo. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Isikhungo esibhekele imigwaqo kuleli Road Traffic Management Corporation RTMC seyiqalileke imikhankaso yokuqinisekisa ukuthi kuphelile emgwaqeni noma ke kuphephile emgwaqeni njengoba sesingenile esikhathini sama-holiday okuphela konyaka. Nakuba lesi sikhungo siyenza unyaka wonke imikhankaso yokuqikelela ukuthi kuphephile emgwaqeni, kepha ngenxa yokuthi iningi lizobe liyimatasa lihlale enyuka emgwaqeni ngalesi sikhathi, i-RMTC iyayeke iyiqinise imikhankaso yayo. Ukunaba kabanzi ngeinhlelo zalesi sikhungo kulesi sikhathi sokuphela konyaka semukela okhulumela i-RMTC uSimon Zwane esixhumana naye ngohlelo lweZoom. Simon, sikubingelele sikwamukele ekhaya Jikelele. Ngiyabingelela kuwe nababukeli emakhaya. Zwane, sizwile-ke ukuthi kulonyaka nihlele ukuqeda nje ngamaphoyisa omgwaqo agwazisa abashayeli abasuke bephule imithetho yomgwaqo. Ngokunjalo futhi nabashayeli abenza lokhu. Engabe nizoqikelela kanjani-ke ukuthi lo mkhuba uyaphela? Ya, lokho sikubhekile ngempela sinabantu bethu abasebenzayo COVID libabhekile ukuthi kwenzakalani emgwaqweni, ubani ogwazayo ubani ogwazisayo. Kakhulukazi sinxusa abantu abangahle bayithole basesimweni lapho amaphoyisa ebacela ukuthi babagwazele khona ukuthi
abobosithinta basazisa ngaloko ukuze sikwazi ukuthi siwakhiphe emgwaqweni lawo maphoyisa lawo. Kodwa siyazi ukuthi khona kwezinye ikhathi la abashayeli nabo bekwazela amaphoyisa nje bengaceliwe ngoba bazi ukuthi mhlawumbe akaphethe i-driver's license yakhe noma imoto yakhe iney'nkinga ezithizeni. Nako lokho sikubhekile lapho sithola khona ubufakazi sizobabopha bonke iphoyisa nomshayeli ogwazayo sobabopha nabo bazovela enkantolo baziphendulele ngokwenza kwabo. Engabe mhlawumbe kuze kube manje unaso yini isibalo sabantu nje asebeboshiwe abenza lo mkhuba emgwaqeni? Well, njengoba kusaqala i-festive season sinabantu abawu-9 okungamaphoyisa omgwaqo aboshiwe. Sawavelile enkantolo, ababili bebesenkantolo eTshwane izolo abathole khona i-bail, kanti abawu-7 babese-Newcastle ngeviki eliphelile nabo bafike bathola i-bail. Simon, uma ngabe mhlawumbe ke nibopha lamaphoyisa asuke efuna abantu ukuthi bagwazise, mhlawumbe iyiphi indlela enibona ngayo noma ubufakazi enibuthola ukuthi ngempela lo muntu ucela ukugwazelwa noma ugwazele? Sengisho nje njengoba usho nawe ukuthi ena abagibeli mhlawumbe abazohlangana nalenkinga kube khona mhlawumbe iphoyisa elifuna ukugwazelwa abanibikele. Mabenibikela ubufakazi nibuthatha bokuthi ngempela bebefuna ukugwaziswa noma ikuphi mhlawumbe kumele wenziwe umgibeli kuleso simo ukuze kube nobufakazi? Ya, umshayeli othola ukuthi ufakwa under pressure ukuthi akagwaze, ungathatha igama lalelo phoyisa, ngoba bonke fanele ngabe i-uniform yabo ine-name tag yakhe nendawo la abekade esebenzela khona. Uma kukhoneka imoto bekade ayisebenzise nayo inama-number plate, angasebenzisa kwawona lawo ma-number plate awathathe and then asaziseke ukuthi nasi sehlakalo sesimenzakelele ngabani isikhathi kuphi, then sizokwazi ukuthi siye lapho. Isikhathi esiningi kwezinye ikhathi sidependa nakubo labo abekade bebacela ukuthi bagwaze ukuthi basinikeze istatement esifungelwe esizokwazi ukusisebenzisa uma ke sesishushisa lelo ofisa lelo. So bafuthi bazimisela ukuthi bazoba bufakazi enkantolo ngaleso sikhathi. Engabe njengoba usho nawe ukuthi kunamaphoyisa ayisishagalolunye ke aseboshiwe abanye sebeyavela nasenkantolo ngalolu daba. Uma ngabe qhathaniswa mhlawumbe nonyaka odlule, ingabe ubona ukuthi sizokwenyuka isibalo sabantu abazoboshwa noma sizokwehla? Kukho lula ukusho lokho, kodwa uma sibheka nje ukuthi kule festive season yabona kusesiqala long weekend end kumanje enamalanga ngaba u4 kuya ku Christmas kanti ngeviki ephele ku long weekend end. Sabona ukuthi i-incentive yokuthi bafuna ukugwazela izoba nkulu, kanti ngoba nezimoto zizoba ningi emgwaqweni abantu befuna ukuya emakhaya. Abanye bahamba ngemoto ezingekho sendleleni ukuba semgwaqweni. So labo bantu labo yibo kanye bathanda kakhulu ukuthi bagwaze. So kungenzeka ke ukuthi sibone senyuka kancane lesibalo sabantu esizobabopha emgwaqweni ngokukwazisa nokugwazela. Njengoba ke silindele ukuthi unyuke umthamo weimoto emgwaqeni kusukela nje namhlanje, ngabe yiphi imigwaqo kufanele ukuthi abashayeli baqinisekise ukuthi cha bayinika isikhathi esanele uma beyilungiselela ngaphambi kokuthi baphume ngenxa yesiminyaminya esilindelekile? Ya, sicela ukuthi bonke abashayeli abazoshayela besuka eGoli abasinikeze isikhathi esanele kuma ngabe bazohamba bahamba ngo-N3 nalabo bazobe hamba ngo-N4 baya eMpumalanga nabaya eLimpopo ngo-N1 bangalindela ukuthi kungaba nokubambezeleka kuma-toll gates kakhulu. Siyawazi ama-toll gate aya ku-N1 ayevame kuba nokubambezeleka kakhulu. So sicela abantu
mabaplana ukuzohamba lapho bafake nje noma mhlambe elinye hour noma i-hour no half ngaphezulu ngoba kuzoba khona ukubambezeleka nalabo bazohamba baya kuma KZN kunesibiko sokuthi kuzoba kunezimvu kungenzeka kube nezimvula so abantu abaqaphele nalokho mangabe ivule ina kakhulu bangaqhubeki nokushayela bangathatha nje isikhathi esincane balinde imvula ezidlule ukuze bakwazi ukuhamba bafike la baya khona baphephile. Engabe nisengezile yini isibalo ke samaphoyisa nje kasemgwaqeni njengoba kuyilesi sikhathi lapho sobona khona ukuthi imigwaqo izoba imatasatasa nanokuthi zikhona mhlawumbe futhi ezinye izinhlaka ke nisebenzisana nazo uqinisekisa ukuthi ke imigwaqo iphephile. Amaningi kakhulu amaphoyisa asemgwaqeni kulesikhathi unyaka. Sebenza phela nama traffic cops bonile ama SABC amaningi aphumile ema college lawo maphoyisa lawo amanye wawo azoba semgwaqweni asisizana ukuthi kube nokuphepha emgwaqweni ngakho ke sobe sibaningi emgwaqweni sinethemba ukuthi abashayeli nabo bazosebenzisana nathi ngoba silapho for impilo zabo bazosebenzisana nathi basebenzisana namaphoyisa uma abavimba la emgwaqweni sicela nje ukuthi kungabi nokuhluthuka kwemoya kusetshenziswana namaphoyisa asemsebenzini wabo nawo enze wabo umsebenzi abashayeli nalabashayeli bama-taxi namabhasi nabo abasebenzisana namaphoyisa ukuze kube nokuphepha emgwaqweni. Isimo ke nje ke semgwaqo uqobo sona simi kanjani kwazise phela nakho nje ke ukungabi sesimweni kwemgwaqo kuyaye kube nomthelela ke ingozi nezenzeke emgwaqeni ngabe sinjani isimo semgwaqo? Well isimo semgwaqo emkhulu hlanganisa ama province sihle kakhulu ngobheka u-N3 even u-N2 KwaZulu Natal sesimeni esikahle u-N1 sesimeni kahle no-N4 no-N1 kuya eCape umgwaqo sesimeni kahle esikahle kakhulu leyo yiyo lemgwaqo namhlanje ezobe igcwele imoto kodwa khona lemgwaqo eminye ekuma province kakhulukazi lapho bafanele baqaphele kakhulu uma sabasondele la baya khona ngoba leyo mgwaqo leyo ekuphakathi kumasipala nakuma province kwesinye isikhathi ayikho esimeni esikahle cabanga nje abasuka la eGauteng abafuna ukuthi bahambe baye KZN bangahambi bafuna ukusebenzisa alternative route R103 fanele baqaphele kakhulu umgwaqo awukho esimeni esikahle nalabo bazosebenzisa u-R34 kusuka eFrede kuya eNewcastle lo mgwaqo lo awukho esimeni esikahle uma uzohamba kulo mgwaqo fanele uzimisele ukuthi wehlise kakhulu ijubane ngoba ama-pothole maningi kakhulu lapho. Sesiphesa nje ke Zwane uma ngabe ke iphoyisa lomgwaqo lizama ukugwazisa umshayeli engabe ke kufanele ukuthi ke basibike kuphi leso sigameko leyo mniningwane yokuthi uma ngabe mhlawumbe kukhona umgibeli osegwaziswa iphoyisa njengoba nawo ubushilo ukuthi babike engabe babika kuphi? Ziningi indlela zokubika akhona amaphoyisa asemgwaqweni bangatshela lawo maphoyisa asemgwaqweni ukuqala nje lawo azobasebenza emgwaqweni kanti futhi zikhona nenombolo abangashayela inamba bathumelele kuyo abanye bangathumela ne-email mayithumela kithi ungayithumela ku ntaku@rtmc.co.za. Sibonga kakhulu ke Zwane ngesikhathi sakho namhlanje kuseni sikufisela usuku oluhle namaholide amahle. Mbukeli ke besixoxisana noSimon Zwane we-Road Traffic Management Corporation mayelana ney'nhlelo zalesi sikhungo zokuqinisekisa ukuthi iy'moto zihamba ngendlela emgwaqeni kulesi sikhathi samaholide okuphela konyaka njengamanje ke mbulazi sinje qunga seyitolo sizobe emva komzuzwana.
Siphinde sikwamukele umbukeli wekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi namhlanje kuyi-Friday. Uyazi ukuthi la ekhaya senze njani makulesihlanu. Asikuxini nje ngey'ndaba zodwa kodwa sithi ukwehlisa nangomculo omnandi. Njengamanje-ke mbukeli-ke selifikile icwecwe lethu-ke noma-ke iciko lethu lizoshayela umculo omnandi okusenzo Africa. Usinikeza ingoma emnandi ethi Eduze. Mele impela sizophumelela ungalahli ithawula mntaka mama kuba mnyama kakhulu masekuzosa ungavumi ukuba yinhlekisa ungavumi kujabulisa itha basondisa ngemishanelo makhelwane bebona impumelelo yakho seyiseduze basondisa ngemishanelo makhelwane bebona impumelelo yakho seyiseduze impumelelo seyiseduze impumelelo seyiseduze impumelelo seyiseduze omina ngiyawusabake lo umlomo uyabulala umlomo uyaphilisa Womina ngiyayisabake le inkulumo iyo lene yabulala ubaba wami welele kodwa wena wemntanami beka ikhanda phansi ubheka indaba zakho kodwa wena wemntanami qina ngedolo ukhulekele ikusasa lakho iseseduze impumelelo iseseduze impumelelo iseduze basondisa ngemishanelo makhelwane bebona impumelelo seyiseduze impumelelo seyiseduze impumelelo seyiseduze Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. I-South African National Blood Services neliziko ke elithumela igazi kwamanye amazwe ibongoza uluntu ukuba lunikele ngegazi ngeholide zasehlotyeni ukuze kwande umthamo wegazi apho baligcina khona. Ingaba eliziko lijongene nengxaki nanjengoko kaloku iChristmas isondele kwaye ke ngawaphi amanyathelo umntu ekufuneke awalandele xa efuna ukunikela ngegazi. Ukusinabisela ngabanzi ke sinxibelelana ngeZoom nophezulu ke kweliziko uGqirha Solomuzi Ngcobo. Gqirha Solomuzi masikwamkele enkqubeni sikubulise ngalentsasa. Ndibulise nami msasazi, ndibulise futhi nabalaleli bakho. Sibambe ngazibini gqirha. Ungathi mhlambe into nenenza nihlaba ikhwelo lokuba kunikelwe ngegazi ingakumbi kweli xesha leholide zohlobo? Siyazi ukuthi ixesha leholide zehlobo zifika nama challenges wayo. Njengoba sazi sonke ukuthi sifuna ukuba nemindeni yethu sijabule kube nje ayanana. Kodwa ke okunye okubi ukuthi leli xesha lamanje leChristmas lifika neingozi. Zona lezo ingozi ezibuye zithi put pressure on our blood stocks. Njengoba ngikhuluma nawe nje msasazi aphansi amazinga egazi esinawo angaphansi kweinsuku ezintathu. So siyanxosa ama-South Africans ukuthi anikele ngegazi ukuze asize ama-patients, asize other fellow South Africans.
Ndiyakuva gqirha uthetha apha ngokuba mhlambe njengoko kulixesha leholide sithe gqolo ukhaphaka ingozi. Ndiyafuna uqonda into yobana ingaba mhlawumbe iingozi ezendlela ezenzeka ezindleleni zinefuthe elinjani ekwehleni kwegazi kwindawo eniligcina kuyo? Zinefuthe msasazi ngoba phela labantu abalimalayo ezingozini abanye balimala ngalendlela ukuthi kufuneka bafakwe igazi. So kunefuthe kakhulu. Njengoba bengishilo msasazi ukuthi iChristmas ixesha elimyoli ukuthi sihlale nama-families wethu. Kodwa ke into embi nje ukuthi ke ziba khona izingozi ezenza ukuthi kusetshenziswe lona leli gazi. Lokho ke kwenza ukuthi lehle igazi esinalo. Ndiyafuna uqonda gqirha njengoko nilihlabile ikhwelo nimamela uMzantsi Afrika into yokubana basondele ngeneno bakwazi ukunikela ngegazi. Ungathi kuzawuthi kangoku mhlawumbe ingaba abantu bayasondela. How is the reception? We do know that whenever we call our fellow South Africans ukuthi asincedise ngegazi ayakwenza lokho. Njengoba besengishilo igazi esinalo lingaphansi kweinsuku ezintathu and siyabanxusa ama-fellow South Africans siyabanxusa ama-fellow South Africans ukuthi aphume ngobuningi babo bahambe bayonikela ngegazi ngoba lokho kuzosiza amanye futhi ama-South Africans asuke elidinga igazi ngalaso sikhathi. And ngihlezi ngisho mangi kulezi nkundla ukuthi asikho isipho ongasinikeza omunye umuntu ngaphandle kwesipho segazi, ngaphandle kokuthi umnikeze lo muntu elinye ithuba lokuthi futhi aphile abe nomndeni wakhe. Siyazi ukuthi babhiza ama-South Africans bahleli nemndeni yabo bayajabula basemaholidini kule nsuku badansela ingoma ezidumile oParis. Kodwa ke sithi noma kunjalo abahambe baye ezikhumulweni zethu lapho ebengafika khona banikele ngegazi. And there's no greater feeling than that, knowing that you would have saved someone else's life. Uyanqina gqirha ungcobo into bana ubangaba unikela ngegazi uyafana nomuntu ozoba ingilosi usindisa ubomi bomnye umuntu. Umbukele ekhaya oqonda ba uyathunakala sisazela naye uyafuna into okubana anikele ngegazi. Ndiyafuna uqonda nje usithathu sibeke into okubana ngumuntu onjani kufanele ba unikela ngegazi xa sijonge mhlambe kwi-blood type iminyaka namuntu mhlambe othi mhlambe yena unesigulo. Cela nje gqirha usinabisele into okubana ngumuntu onjani ekumele ba unikela ngegazi. Umuntu okumele ngabe unikela ngegazi kufuneka ongenani ube neminyaka engaphezulu kuka-16 noma ngabe 16 days 1 day and ube in good health generally. Isisindo sakho sibe ongenani u50 kilograms. Uzazi ukuthi uphila impilo ehlelekileyo njengokuya ocansini. And uma unikela ngegazi lakho enhlizweni yakho noma engqondweni yakho wazi ukuthi inikela igazi eli safe for the patient. That can only come from you to know yourself better. Ndiqinisekile mhlambe xa sowufika kwiziko lokulinkeza ngegazi zonke ezo zinto mhlambe ziye zijongwe zivavanywe uqinisekisa mhlambe into bana uselungelweni lokuba unikeze ngegazi. Ndiyafuna uqonda ke ngoku ugqirha ungcobo into bana xa sele usazi ukuba ungakwazi ukunikela ngegazi ngawaphi amanyathelo ekufanele uwalandele kwaye ndiyafuna into okubana unikeze nje umfanekiso ngqondweni kumbukela into okubana xa seyifika mhlambe kwelo ziko zeziphi izinto ezenziwayo nje you can just take us through the process. Umuntu xa sele fikile into okubana inkqubo elandelwayo iba njani? Okay, noma ngabe ukwephi indawo eMzantsi Afrika sikhona. Ongakwenza nje ungaya kuma website yethu ubone ukuthi eyiphi mhlambe iclinic ongahamba ukuyodonate kuyona. But njengoba ama-holiday we-Christmas nje sibaningi kakhulu sikhona kwima-malls si-visible, so you won't miss us. So when you go to our clinics, we are only asking for 30 minutes of your time. Only 30 minutes, then you can go and have fun there afterward. Uma ofika laphana clinic uzomukelwa onesi bethu abaqeqeshiwe abayaziyo into abayenzayo, then bazokhuluma nawe, then ezinye izinto ekuzofuneka uyigcwalise kuzofuneka ugcwalise ipheshana elinembuzo
elizobe likubuza i-first part izobe ikubuza nje ngempilo yakho in general, then i-second part izobe ikubuza nge-sexually related lifestyle. Like they will ask you ukuthi awunabo yini mhlawumbe partner aba more than one, ngoba if you have more than one partner, then unfortunately you ngeke ukwazi ukudonate because we're also managing the risk. Mosokugcwalisile lakho sokubonakala ukuthi ungakwazi ukuqhubeka ne-process, then on-nurse futhi bethu abahlelelekile bazokuthatha through a mini examination. Really bazo-check-a i-BP yakho, umfutho wegazi, baphinde ba-check nokuthi igazi lakho alikho weak na ukuze usibone ukuthi uzokwazi ukudonate. If uziphasa-ke zonke lezo zinto, then siyalithatha igazi. Thatha nje igazi ngalweni yakho, it takes anything between 5 and 10 minutes. So esicelayo nje kubalandeli bakho, kubalaleli bethu la, ukuthi we just need 30 minutes of their time and they will save at least 3 lives. Gqirha masibambe ngazibini ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana uluntu loMzantsi Afrika ngenene nangenyaniso luyothunakala izazela lunikele ngegazi, njengoko usitsho into yokubana eyona nto inkulu ongayenza kukusindisa ubomi bomntu unikele ngegazi. Gqirha sibamba ngazibini ngexesha lakho. Lowo tyembukeli ebesithetha naye nguye uGqirha Solomuzi Ngcobo ovela ke pha eSouth African National Blood Services. Ebongoza mbukeli into yokubana wena uhleli apho ekhaya, sukuma uyangeneno unikele ngegazi usindise ubomi bomnye umntu kweli xesha lehlobo. Siziqwela ke mbukeli siziqongqotha ngolo hlobo ezele yure yokuqala. Siyathemba into yokubana nawe apho ekhaya ikhona into othi uyifunxile, kodwa ke kusekuninzi nesikuphathele kona kwiyure elandelayo. Kusekuningi ngempela makholi, usesekhona usenzo Afrika uzisipha umculo omnandi kanti neindaba nazo isasekhona. So nje ke qu8 olombukeli mabe sibuya sobe sesingena kwehamba phambili ngoba ke sibe singena for the list.